usitholise igrasi yalo usinikela kuwe nomvuzo inhlanhla yaphakade sicela ngoKristu inkosi yethu. Inkosi yayidlali ibe nomoya wakho futhi akamhlali inhliziyo zethu siziphakamisele enkosini. masibonge inkosi uNkulunkulu wethu. Ufanele ulungile Baba usazulwini ngempela kufanele ukuba sibonge sikudumise ngoba moya wedwa uNkulunkulu ophilayo weqiniso salokhu wathini futhi kuloso kwephakade kulokhu waqala engxakini ungayiwa moya wedwa osokulunga moya umthombo wokuphila moya wenza izinto zonke ukuze ubusise izidalwa zakho usijabulise zonke ukuxazulazwa ukukhanya kwakho nalokho bamangezgelose ame phambi kwakho ekwenza usuku nemini ezikholisa ngobuhle bakho ekhulumisa ingagezi nanti-ke sisihlanganisa nawo ngomlomo wethu sonke izidalwa ezikhona ukubela ubukhosi bakho siyakhusa ngenjabulo zethu. Wahalalela, wahalalela. Kwathi sebedlile wasithatha isitha sewayini waphinda wakhulisa wabonga wasesinika abafundi bakhe ethi mina nimuvangela kuso isitha segazi lami igazi lesivumelwano esisha
Uphumelele Lusimjani, Flyman Mampula, Sarah Silo, Ohoso Silo, Siloa, Ustembiso Mjani, Ukamyon Chisamo, Emirensha Chisamo, Cosmas Chisamo, Umotemo Masamo, Oapo Seti, Uzekai, Joyce Patience, Ushine Umande Usabo, Mrs. Beatrice Swami Mkize, Tina Rambo Mkize, Siabo Mkize, Charlotte Mkize, Unomonde Mkize, Uwini Mkize, Emma Mkize, Julius Mkize, Udaina Sioka, Uzamet Ucholi, Usbusi Sosokeda, Mijeni Sokeda, Ubegi Sokeda, Udaniel Mkize, Osia Mkize, Nabuonga Wundino Mkize, Victoria Unene, Elliot Unene, Mpana Unene, Mkuru Unene, Mchupili, Maskakane, Unene, Stephen Unene, Ugelda Unene, Nsede, Manchangasa Unene, Mashan Unene, Udefni Unene, Useibati Umene, Uzeban, Ramtobi, Kontane, Ramtobi, Tobi Takumene, Matela Buena, Nabonga Buena, Nabonga Kumene, Nabonga Tobi Soba Tata Kultaba, Jomam Papa, the Soba Kansan, and Lotanaho, Pesto, Batsugataro, Baba Buena, Boss Bato, Muna, Nana, Amen, amen,
Nascem para como começa a sair só nos homens. Os senhores nesse meio os piores além para